ubhuti khona intombi akaba nayo before usisi mhlawumbe ozwana nayo. Yayikhona ngoba yayumngani wami uba becishe bashada. Kwathi sekufika isithombe sakhe usisi lo indaba yonke yaphela kanjalo. Ilanga aqala khona ngabona ukuthi usisi yena uthakathaka. Hayi ayikho yokuthatha indoda usenza nje kumina. Ayikho yokuthatha nawe usazokuhlaleke kanje. Ube miserable njengoba miserable nje kuyimanje. Shona nje ushime kangaka. Hayi asazike. Uzokuthanda wakho uzobe usuqhubeka ukuthatha. Hayi cha ikona lokuthi unenhliziyo embi. Ukwazi ukuthi ngithi ngila kini ngizovusela nini ikhaya kodwa wena uthandela ubhuti wakhe intombi zakudala ezahamba nazo ezahluleke engazazi zahlulwa yini. Nenhliziyo embi elikhuna usuyena umuntu. Welcome to another episode of Izinkinga Zomndeni. Rachel on Black Life TV with myself uMlangeni uMagasela. Namhlanje ke njengoba wazi ukuthi thina inkinga zomndeni ngihambe ngene imizi nemizi. Kwezinye indawo ngiyashawa, kwezinye indawo angishayi ngapha nayo yangibona. Kwezinye indawo futhi ngiyahleka. Kodwa kahle ukubalekile kumina njenge Black Life TV from Black Life TV ukuthi masifike emndenini sibe senze show ukuthi sikhona isixazululo endaba umndeni sushare sazi ukuthi wenze njani going forward. Namhlanje ke ngimenyiwe la ekhaya kulomuzi ave kukuhle la ekhaya. Sawubona unjani? Sawubona ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila sithando sami. Umlangeni Magasela from Black Life TV usibhalele sithando. Cela usitshele uqala ubingele lombukeli ubese uyakuchazela ukuthi yini osibhaleleyo nini osidingelayo na la ekhaya. Okay, sanibonani babukeli emakhaya. Ophambi kwenu uzinhle wakagomede. Ngibhalele abaka Black Life TV namhlanje ngoba nginenkinga no sister in law wami. Shithi usister in law wami ngihlala naye la ekhaya. Ngamthatha emveni kokuthi engenakhaya ngoba babeshonelwa abazali besabancane. So njengomuntu ke odadewethu ngamthatha ngamfaka la ekhaya emzini wami nomyeni wami. Lokho afika nje la ekhaya sekunenkinga. Akusahlalisekile nje kahle. Ngiyabona nanokuthi umendo wami usuyaphela. Sengithi impela ake nginibize ke nizoxazulula lenkinga esinayo la endlini. Ngiyambona ukuthi akangithandi indlela angangithandi ngayo sekunezinto eziningi azenzile ezama ukuthi lo mendo awuchithe ungabi khona. Kangangokuthi ngibe ngikade nginemoto mina sisi. Shuthi imoto yami iyaginqika. Eginqikeni kwayo ke njengabantu abamnyama thina siyahamba siyobheka izinto ukuthi kwenzakaleni. Uma ngabe ngathola ukuthi hayi unesandla yena ngoba ubethi ufuna ukususa mina kuleli khaya engamsiza mina ngamfaka kulona kanti ngifaka inyoka endlini. Kuningi okwenzakalayo lokho afika la ekhaya ngilahlekelwa ama-underwears. Ukudla la ekhaya mangabe ngigrosile kuyaphela inyanga ingakapheli ephisana ngakho komakhelwane. Izindaba ezikhona zami la endlini zigcwele komakhelwane nje ngenxa yakhe. Lapho mina ngihambi umuzi wamuntu ngihlala la endlini kodwa indaba zami sezaziwa ibona bonke abantu nokungekho abantu ke ngenxa ukuthi bayangazi ukuthi ngumama onjani bayangimisa endleleni bangibuze. Sengithi ake ngicela ukuthi abaka Black Life bangenelele ke ngizwe ukuthi inkinga isukaphi mangalungiseka kolungiseka sibuyisane njengomndeni. Yazi wenza into enhle kakhulu. Ngiyakuzwa sithanda sami. But mhlawumbe ungangichazela nje kafishane usisi udadewabo kaMkhwenyana wakho. Yebo sisi udadewabo kaMkhwenyana wakho. Ngiganele kubo mina ngumakoti wakubo kahle ngokwesizulu. Ngiyakuzwa ukuthi yena vele walimalelwe imoto wasuyabona ukuthi awuhamba obheka kweSampiyela base bayakutshela ukuthi uyasolakala. Angiziyazi uSampiyela umuntu. Yebo ngiyazi. Sifake allergy lapho ukuthi mhlawumbe futhi might happen ukuthi akuyena. Ya kungenzeka futhi ngoba phela bake bababize nangabaqambi manga. Kodwa ke yena igama lakhe impela hayi ke lavela bandla. Yena ngaphandle kokuthi mhlawumbe enze lento yenziwa abantu basifazana abaningi. Sometimes unomuntu wesifazane ozwanayo nawo kuyakwenzeka ukuthi ahamba thatha indaba zakhe ayise ngaphandle. Because abantu besifazane sinalenkolelo mina personally ukuthi banawo umona. So mebebona ngathi kwena kuhamba kahle abe nomona aqamba amanga ngaphandle. So ngaphandle kwalokho yini enye mhlawumbe ubona ukuthi eyingeke lo muntu lo akangifuni ngempela. Ngaphandle nje kwalokho sokubalulile ukuthi uSampiyela afike wathi kanje
okwesibili ukudla kuyaphela ophisana ngakho ngilahlekelwa nayingubo zami zangaphansi njengoba kade ngisho yebo kunjalo nanokuthi-ke nje asihlalisene kahle endlini ngoba kuyaphela ney'nyanga singakhulumisani siphambana nje khona la endlini. Ubaba uthini ukumxoxele kodwa? Ngike ngimxoxele umyeni wami uwumuntu ongakhulumi. Kukhona la eke wazama ukuthi akuveze khona ungahlaliseki kahle kwami yena kodwa waphika wangavuma yena. Kwangazi ukuthi mina engimsukelayo kusho ukuthi ngoba umfowabo uyamsaba mangibuka nje. Hhayi ukuthi uyamthanda. Hayi noma uyamthanda konke-ke kuyafana. Ukubona phela umuntu umthanda uba protective. Ugcine usumthanda. So protective kahle kahle hayi ukuthi umsaba ngicabanga uba mdala between uhappy nayo. Hayi umkhwena wami mdala nje kakhulu yena umagcino kwabo futhi nanokuthi-ke nje phela bamjwayezile ukuthi iqanda likamama. Manje umama akasekho emhlabeni. Hayi njengoba abazali bengasekho nje sekubheka uyena ubhuti wakhe-ke nami. Kodwa yena usisi umuntu onjani? Umuntu onodlame noma umuntu nje olungile? Akanalo udlame uyilo muntu othule uyile nyoka engakubulala impela nje uhleli naye endlini uthulile nje akasho lutho uzwa ngoba usuzwa ngabantu ukuthi awuhleli nomuntu kahle kahle akusiyo umuntu lo hleli naye. Sithando sami-ke mina ngizokutshela into eyodwa thina la ka-Black Life TV into esizame ukuyenza ile sike sizame ngawo wonke amandla ukuthi simthathe umuntu yena lo osuke ucomplaine ngaye simlethe la eduze kwakho bese wena uyamchazela uzizwa kanjani naye bese yasho ukuthi lokho kushoyo kuyiqiniso noma kulona iqiniso. Okuyisifiso sethu ukuthi sinishiye nina ninjani nihlambulukeleni niphinde nikwazi ukuzwana nibe umndeni. Kwesinye isikhathi siye sibone ukuthi emanye amameko adinga abantu abawuchwepheshe abazokwazi ukululeka ngomqondo ngoba ezinye izinto zenzeka ukuthi thola ukuthi umuntu usenama-anger issues kanti khona into evele e-transpire-ishayo ukuthi umuntu agcina se-behavior lwendlela. Ya-understand leyo. Kungamoshika isikhathi sizozama ukucela u-sister in-law ukuthi abe la eduze kwethu then we'll take it from there. Hopefully uzokwazi ukuthi asinikeze umhlahlandlela ukuthi sikwazi kanjani sinithelelana amanzi njengomndeni phinde niqhubeke nizwane sithando sami. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami. Njengoba isizwele embukelo we-Black Life TV echaza-ke usisi ukuthi uno-sister in-law angamthembe ey'ntweni ey'ningi ezenzakalayo egcekeni and ney'ndaba azizwa ngaphandle zenza ukuthi abone ukuthi ngathi uhleli nenyoka kodwa singambizi-ke ngenyoka singakahlali naye kodwa ekugcineni sizogcina sitholile ukuthi ngempela lo sister in-law iyinyoka noma uwumuntu okade enza izinto ngoba kuzinye izinto ezimphushayo. Okwamanje mina ngifuna umoshe isikhathi asenzeni kanje asimlando sister in-law aze la ayikhulumele. Thank you. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. I am Mlangeni Makasela ungakukhohlwa lokho khona la kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Njengoba sekuchazelile ukuthi mesimemele usisi wathi ufuna simsize axazulule udaba lakhe phakathi kwakhe no sister in-law wakhe. Sikwazile ukumthola sister in-law ula eduze kwethu. Ngicela sithathele lithuba ngikubingelele sithando sami I am Mlangeni Makasela from Black Life TV. Ngimenyewe la ekhaya ngimenye umakoti uwife kabhuti wakho. Ngicela ukuqala ubingelele umbukelo we-Black Life TV sithando sami before siqhubeke nohlelo. Usanibonani babukele ekhaya mina nguningi kanzimani. Siyebo masithando. Nangu lokhuzana usithandwa la eduze kwami uyasho ukuthi yena avinzwana avekuthanda futhi wena uwedwa lapha yana kubo lapha ebuzini wakhe wena udadewabo kamkhwenyana wakhe iqiniso lokho. Yebo uqinisile. Okay sithando sami asingasimosha isikhathi umchazele sithando sami sibizeleni la ekhaya. Okay shuthi engikubikele kona dadewethu njengoba ubona silana nje sihlangene nginokungaphatheki kahle indlela esihlalisene ngayo. Sengiceleke abantwana laba baka-Black Life ukuthi bangenelele kulolu daba lethu. Ngike ngibone abantu bebebhalela bebasiza. Ngiyacabanga ukuthi nathi bazosisiza njengoba wazi nawe ukuthi nje seno-6 months singakhulumisani la endlini. Naphezu-ke kwalokho ayivelanga indaba yaqala lapho bekukuningi kwenzeka engikholwa ukuthi uyakwazi nawe njengoba bengiyaye ngithethela ukudla la ekhaya indlela kuphela ngayo lokho ngakufaka kula maceka la ekhaya. Angisho ukuthi ungadla ngisho ukuthi ukudla ngiyakukhulumela kodwa-ke asidleni ngendlela. Okwesibili ngaphinde futhi ngalahlekelwa iy'mpahla zami zangaphansi okwathi uma ngikubuza kwagcina kuphelele emoyeni wathawazi. Okwesithathu kwaba imoto yakhumbula imoto ebekade nginayo ngiyithengile lebovu yaginqika baze bayi-write off ngenxa yokuthi
iginqikile saba nengozi ngathatha iy'nyathelo mina nobhuti wakho ukuthi sihambe ke siyobheka kulaba ababonayo ukuthi kwenzakaleni na. Kwatholakala ukuthi unesandla eginqikeni kwalowo moto. Wena konke lokubalayo usuka kini la usuka khona uzokhulumela imali kabhuti ngoba konke lokukhulumayo ayikho neyodwa imali yakho lapho sakuthatha kini ungasebenzi usufika la sizosebenza imali yabhuti. Yebo, angiphika ngangasebenzi kodwa ngisebenza imali kabhuti wakho. Ubhuti wakho umyeni wami kumele vele ukuthi angondle. Manje wena nje ubukhuluma ngaka ukuthi angihambe ngiyohlala emseleni. Angikaze ngithi sihlale emseleni. Ngithi shintsha indlela ongiphila ngayo, shintsha indlela owenza ngayo, sihlalisane kahle ekhaya, akube nokuthula. Awuzoqhamuka usungitshela lento ongitshela yona. Wena ngakuthatha le emgwaqeni wena, ungena ndawo. Imali yabhuti nje lo akusho ukuthi kabhuti. Akusayena ubhuti wakho phela manje sekumyeni wami. Sekumyeni wami manje. Ngiyephike mina ngoba wena uthi imali yamkhonyane wakho. Umdala nawe ungabona ukuthi wenze njani ke mangabe ukuthi uzophinde futhi uzogibela ekhanda lami. Uzophinde uzogibela ekhanda lami usendlini yami. Mina ngenze njani mina ngingena mkhonyane. Kuzosekulungela wedwa kanti investment yakho yini khona wami. Ngeza futhi kini kwakufanele yini kwakufanele mina ngikwazi ke lokho. Hawu sihleli nawe nje wena wasithatha la. Wazi ukuthi sithatha thina ekhaya sihleli nawe thina la endlini sakuthatha wena undinga sisebeni. Uhamba udla uqadolo wena. Udla uqadolo wena uthi imfino ungenakho nanokudla ngakudabukela ngakufaka la endlini. Ususa umkhonyane wakho nje bese khulile nje ulo ukhulisa uqadolo ngoba phela naye besidla wena ubudla uqadolo yena wakwazi ukuthi ayimele njengendoda wahamba ufuna umsebenzi. Wena wahlala walinda ukuthi uzondla imali yabhuti wakho wena. Wahlala wena. Bathi ningahlukani bese nenze njani? Yabo nje bangashadile nje uzohlala. Shada naye shuthi shada naye ngoba shuthi ufuna wena. Shuthi ufuna wena angeke angiyindawo mina la. Angiyindawo mina la. Ngakwazi ukushada nobhuti wakho? Angishuthi phela ngoshada naye ngoba phela usho njalo ukuzoyaphi ngoba phela ekhaya bengakashoni indaba umakoti wakini umnuka ngokuthakathi umbona enzani? Yebo. Ayibo uhleze ezenze into errong engayi-understand athi mina ngifaka amantombazane ngiwafakela umkhonyane wakhe babengithathelani bazi ukuthi mina nginabangani abaningi ngoba uyazi hayi ukuthi ungaze manje nje base beshadile nje wangazi kudala futhi nakhona beze beshada base bexabene esekuyena lo esekhulunelwa yimina usukwazi ukubizela abantu bayabheka balo abantu be-TV manje uzobukisa ngami ke Thando umuthi yena bathi unabangani abaningi ulethela ukusola ukuthi ulethela umkhona wakho abantu wena wenze lokho bayafika ngoba vele basuke befika beze kumina usuke ngabalethelile kodwa ngisuke ngabalethile umkhonyana ulo bhuti wami ngisuke beze khona udlelano obuba khona after that mhlawumbe buya khona ke mangabe sengasekho kodwa mina ngikhona bubi khona shuthi yena angazi khona la mina angazi ngemangamenza ngempela amtshele nendaba sampiyele emva kokufa kwemoto ukuthi emva kokufa kwemoto sahamba nobhuti wakho ke ngitshele mhlamba wazi ingoba nakho ubona ukuthi mhlasimbe ngithula ngitshela wena oyikhozi yakho konke lokho uze kulo santi ningihambile ngemuva sasingahambi nganisonke wozobuya ngoba phela ngangihamba nomyeni wami kanti usesithembweni sesimgane sobabili asanayo thina privacy la senza khona into zethu sobabili sekufanele njalo ukuthi wena uhlezi ukhona privacy kuyi-privacy kufanele ungangitsheli angizange ngitshela manje ngoba nakho phela usukhiphe negama lokuthi siyathakatha kwena uwena umthakathi omkhulu uwena umthakathi omkhulu owenzeni uwena waginqa imoto yami indaba ungena umuntu ozwana nayo umntala nje indaba ungena umuntu angazi nakho ngikona kona lokho ufuna ukubhizi abanye abantu fanele ube busy phela nawe njengomuntu wesifazane because manje uyabona ungenela emzini omunye umntwana noma kuyikini kodwa umuzi wakhe ngi-understand khona ukuthi umuzi wakhe kodwa phela manje fanele sinathi sibuye sihloniphane usisi lo ngoba nakhe etshothi mina ngisebenzi angimazi noma mhlawumbe utshothi ngizodla imali yakhe noma ngizokwenzani angazi uchaza ngithini ukuthi ngicabangelani inkinga lento ongasebenzi ngoba nawe umthola ukuthi akasebenzi kanti nawe vela awusebenzi mina ikhona imali engiyitholayo mina imali esayishelwe abazali indaba ongayitholeli ekhaya wakho noma umqasho-ke kusho phela ngisho ngendlela esizwana kanye nomkhonyane nobhuti wami ngoba phela abazali basho ukuthi asingahlukani shuthi mhlazane-ke ngamthola kumkhonyana ke ila ngiyosuka khona la meshona ubhuti wakho uzonjani angazi shuthi sekuyobonakala phakathi ukuthi kwenzakalani awunayo iplan ngishuthi ngingaba khona leyo plan leyo ngoba vele imali ikhona
indaba nobhuti ukubhalile emafenal. Imali sayishelwa abazali. Awuyiboni nje unozana no sister in law wakho? Singazwana phela ukuzwana kodwa phela manje shuthi kufanele sibe nendlela esokhulumisana ngayo kodwa nje okwamanje awumthandi wena kodwa yena wakwamthanda before. Ngiyamthanda yena kodwa ukhuluma iqiniso ngiyamthanda yena. Angibuka. Uyamthanda usister? Yebo ngiyamthanda. Kodwa angazi nje kubuye kube nani noma mhlambe angazi ngiboneni. Kubuye kube umona. Kuba kumina lutho umntana. Phela untanga wakho uganile uhleli kwakhe. Mina sengizoba nomono ukuthi yena uganile mina ngiganile. Angazi sisi. Kodwa nje uyamthanda. Lokho aqala ukumazi nje uyamthanda. Siyazwana kodwa sibe singazwani naye usisi lo. 6 months ningakhulumisani namantombazane endlini eyodwa. Yebo siyaphambana nje ngabe inkinga zalutho. Niyanukana ngobutaputapu nawe uthi uthola itaputapu nayo isampiyela uthi wena nesandla ekulimaleni kwemoto yakhe ifike. Awukazi uyilimaza imoto yakhe? Angazi ngilimaza imoto mina. Selokhu nje ngafika la ekhaya ngazi ngilimaza imoto. Awuhlangani nalutho? Angihlangani. Wena uhlale nabangani bakho niphuzele bese ubhuti wakhe abona intombi. Usuke ngathunywe futhi mina uthi ayibuke lezo intombi. Mina beletho wena la ekhaya. Basuke belethwe yimina kodwa hayi ukuthi ngisuke ngilethe ngibalethele bona. Asishintsheke amatafula kube wena usisi. Ungajabula wena kube khona umuntu olethela umkhwenyana wakho amantombazane endlini emzini wakho? Ngeke. Ukhona. Ukwenzelana. Angazi. Sathane. Angisho wena ukuthi usathane ngithi like usathane uyafikela umuntu wenza izinto ongayilindeli na ongayiqondile. Njengokuthi uvela ungamthandi nje ungazi. Ukudla kusuka kushonaphi uyakudla noma uyakumosha nje ngoba imali kaBhuti? Ukudla kuyadliwa mhlawumbe uthi ngoba phela vele kusiphila ngomakhelwane mhlawumbe umakhelwane mayefika ethi ngimcaphunela irice ngamcaphunela ngoba nani kuze kuvele hlala uphika. Ngizothini phela ngisimbizela ngibanga TV sefanele ngikhulume phela manje. Khuluma impela wenza kahle khona nezwe lizokubona ukuthi unjani. Kodwa nje angazi ukuthakathaka kokudla ke omakhelwane bafika bazo abakho makhelwane mabefika uzobacaphunele ngisho ama tray inyama efrijini. Phela umuntu melambile ngisuke ngizokwenza njani? Nawo nje abathina fish agcwele nabhontshisi ungabaninganona. Awuyamdestroy omunye umntwana sister in law wenze kahle. Ayikhabandla. Uyenzelani le? Ayawuyena umuntu. Ayawusiyena umuntu. Ungasebenzi wondliwa. Ngiyakhona kamakhelwane ngiyofuna something nami ngiyayithola. Banikeza i-tray. Yini ngoba la ekhaya senza yonke into. Imali kaBhuti wakho yonke iphelela la ezandleni zami ngoba senza yonke into thina lapha endlini. Sikhokhela amanzi, sikhokhela ugesi, sithenga ukudla. Wena usondlena nawe. Yini le usuyicela makhelwane ufuna? Yini leyo esingayazi thina. Mhlawumbe ngifuna ukupheka amakhonto eshodayo akazi ukushoda lutho la ekhaya. Ngithola abekho abekho uba uthi ubambili mhlawumbe ikhonto eshodayo la endlini. Ngeke lo engifona ngimdala ngithi sibani ngicela ukuthi ningithengele something. Ayikho leyo nto. Sukufuna ukuhlala kahle ngegama lami bese ubanika nokudla kwami. Angikaze ngize ngihlale egama lakhe kamakhelwane ngiya ngoba ngiyonana. Azikho izinto abangazazi ezenzeka lapha endlini. Azikho izinto abangazazi. Mina ngihlala nawe lapha endlini akekho omunye umuntu engihlala naye. Hayi angazi kodwa mina akaze ngize ngisuse indaba zala ekhaya ngiyise kamakhelwane. Uhlala nabo phela abangani bakho. Mhlawumbe ungasho ekudleni ukuthi ukudla ngiyakuthatha ngiyise kamakhelwane hayi indaba angiyithathi nje. Mina ngiyakusola ucela ungijaja. Ayingeke noma ungangibuka mina ngiyakusola. Hayi mina nje energy yami is not giving. Ayangikuzwa awumthandi wena sister in law wakho. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi umona nama ngazi. Asivumelane nje. Vuma nje usho wona kugcwala umlomo. Okuningi okuhle kwenzekela kuyena nami ngifise ngesikhathi ukuthi kuyenzeka kodwa akwenzeki. Ngiyabona ke. Amen. Ubhuti khona intombi akaba nayo before usisi mhlawumbe ozwana nayo? Yayikhona ngoba yayumngani wami uba becishe bashada. Kwathi sekufika isithombe sakhe usisi lo indaba yonke yaphela kanjani ilanga aqala khona ingabona. Hayi ukhohlakele. Usisi yena uthakathaka. Hayi ayikho yokuthatha indoda usenza nje kumina. Ayikho yokuthatha nawe usazokuhlaleke kanje. Ube miserable njengoba miserable nje kuyimanje. Shona nje ushime kangaka. Hayi asaziki. Uzokuthanda wakho uzobe usuqhubeka ukuthatha. Cha ikona lokuthi unenhliziyo embi. Ukwazi ukuthi ngithi ngila kini ngizovusela nini ekhaya kodwa wena uthandela uBhuti wakho intombi zakudala ezahamba nazo ezahluleke engazazi zahlulwa yini. Nenhliziyo embi likhuna usuyena umuntu. Asibe nabantu besifazana aba right bafethu. Ethi nahlezi sisho ukuthi nje ngaphandle yabo mesibambisene simbokode izinto zenzeka ngendlela e right. Yindaba ongamsiza usisindo onakhumuzwa la ekhaya.
noma kuthiwa khona odlula emhlabeni ingabonakali ngoba phela nibambisene. Shuthi angazi uma ngisabambeleleke kumngane wami mhlawumbe ngifuna Ehlisa umoya phuma kanjani ongibona sengiqeda u6 years zonke ngile ekhaya akufani phela wena naye yebo ngeke vele kuze kufana ngoba ngisiyena nangiyimina ngenza ngendlela yami naye wenza ngendlela yakhe pho indoda engamthatha ingane yamshiyelana ngoba phela indoda yakhe etha mina shuthi phela njengoba mina ngisabambelele lapho base bezoshada wena wasuwafika esithombeni emva kwalokho kwashaya mina ngafika sengasekho mina umntwanakho ngafica ngasekho mina akakhishwanga mina ngamfica ubhuti wakhe engenamuntu ushuthi wena ubhuti wami bayingenamo yebo ngamfica single esho ukuthi uphuma ku-relationship ebekade inzima wamkholo yebo ngamkholwa sisi futhi ngempela akaze ngize ngithole lutho ama-messages WhatsApp ntontoni lutho angikaze ngithole lutho mhlambe ngena we-defroster wena engakaqedi lapha yana wathi usukhona wasethi ayifuli wasiyaphuma waphela ya ingakho mhlambe kubukeke ngazi ukuthi mina engamkhipha angizanga ngihlangene nje ngamfica nje mina lo Samjoy esengasefa for the fact ukuthi ubiza thina abantu baka Black Life TV ufuna soxazulula inkinga yeni yomndeni uyafuna yena ukuthi kube khona ukuthula kuleli khaya uboni kanjani ngiyabona phela umuntu nje uqala athathe isinqumo esinje sinzima kabi akekho umuntu ofuna ukuvela la kodwa naye befanele naye aqale kumina angizwe nami ukuthi ngithatha kanjani isimo emva kwalokho bese yahamba eyobiza abantu baku TV hayi ngiyamxolisela ke lapha ngithi siyaxolisa vele mingeke ihambe kahle inkulumo uma ukuthi iqale kuyena ngithi yebo nanokuthi ngiyamazi ukuthi umuntu okanjani nje bechaza ukuthi even ungakhulumisani kwethu la endlini akumphathi kabi akumphathi kabi ngoba udlula engazi ukuthi nje udlula ingane encane aflathela bhekele makuthi akangigudle ngehlomba ngigudle hawu ngeke bekungelula ukuthi ngikhulume nomuntu okanjalo sisi ingakho ngize ngacela nini ukuthi ningenelele kodwa mina ngifuna ukuqhakambisa ukuthi usister in law uyakuthanda for the fact ukuthi ufuna usizo because umuntu mefuna usizo usuke efuna ukudlula kuleyo nto mina ngicabanga ukuthi lokho kufanele ukubone ukuthatha njengento enkulu ukuthi kwemenye imizi abanye amakoti if kwameke umlangeni magasela umakoti mina mengizothi ihamba kwami kodwa yena uthathe wathi wozohlala sihlale sonke ngoba wena uthumbo wakamyeni wami engiyamthanda umyeni wami vele futhi umuntu umthanda fanele uthande yonke into eqhamuka nayo yabo ukuthi unomthanda nobhuti wakhe afuna udlala ngayo mhlawumbe umthandela umuntu oyengeka amthande ngalendlela usisamthanda ngayo ikhaya lifudumele bokuhlanjani la ekhaya right kanjani ngeke mina nje uma ngingena la ekhaya ngeke ngize ngisho ukuthi khona abantu abangazwani abahlala u6 months bengakhulumisani yabo sithanda sami angizile futhi ukuzolwa nawe mina futhi angizile uzothatha ama side but ngifuna kube nesixazululo ukuthi siya kanjani phambili njengabantu besifazane asisenze into right nje yabo silungise lento ngokuthula sihlale ngokuthula nobhuti simenza abe right ngoba kwayena nje uzosimefika endlini enomsindo nawe umtshela istory usisi wakho naye nje abangani bakhe abangabiseza la ekhaya futhi nawe uyambona ubhuti ukuthi naye usesangene ngoba phela nami nginangala nawe udontwa ngapha nangapha ngathi useyahlanya ngisho nangekhaya akanayo iphise ngeke ithandwa zama nenzeni into right noba uthunje mina ngiyawusenza umoya wakho right gabi mina nje ngi-good at reading energies yabo nje wena ngiyawukho mumbe ngalendlela oyenza ngayo umona fanele uthandazele nje uthi mina ngicela uphume kumina nami isikhathi right kuzofika kwami nawe uyizikhulumele hayi ngichazele nawe ukuthi uyayibona lento engishoyo siyabonisana la njengabafazi ngiyaxolisa umakoti wasekhaya ngiyacabanga ukuthi-ke nje ubusungibizela abantu-ke manje ba-TV sothi mese sebehambile sesizoba right okay nami lo mona wami uzozama ukuthi nguthandazele kubuyele ekuqaleni sizwane nje bathi sizwane ekuqaleni nobaba nomkhonyana wakho naye mefika endlini akwazi naye ukuthi afike nesmile ajabule ngoba uyangibona manje mesebuye emsebenzini ubequvile wevele ekamereni uthi ambingelela ayithulele futhi ubone ukuthi ikhona inkinga ekhona ngempela endlini noma ungakubona kukuhle kodwa imfudumalo hayi bisingasekho shini ngiyabuzwa mina sithando sami sizwa kanjani mesho kanje sister in law ngizwa nginojabula kakhulu nanokwazi ukuthi sekuzoba ikhaya njengayo yonke imindeni sekuzoba khona imfudumalo sesizodlula sonke lesi siwombe bengasekuhle ngempela njengoba esho nje ukuthi umyeni wami useyinto nje ehlezile lekamereni ngenxa yokuthi ufuna ukugwema thina ngoba akasazi ukuthi athathe luphi uhlangothi ngiyakubonga kakhulu ukuphuma emlomeni wakhe ngiyafisa ukuthi noma senihambile seningasekho lamazwi awashoyo kube ukuthi wona azoqhubeka phezulu kwawo yabonga phinda wangabisanyamalala la
nyamalelo lamaphenti ufelwa iy'moto nawe ubona iy'dabuda niyanukana. Mina mama esakhona ukunukana ngesithandwa sami ngivele ngingabisaba uJajude. Ngiyakulalela ngikulalela bese ngiyakwazi ukubona ukuthi la inkinga ikephi. Njoba ngisho ukuthi ngiye back ngiyobuza ukuthi amaphenti akwazi wabotshontshe akwazi wena ukwenza ukuthi akwazi wena idaputapu yayihamba imithi ngekusasisa ndawo lo. Siya kanjani phambili? Asonke into esiyaziyo ukuthi mengiyenza komunye engayona ubuhle yeke. Mengenza komunye engayona ubuhle ngoba vele wonke umuntu icala lomphiko. Mengaqala nje ngibuza amaphenti akalahleka. Uzothini? Ngeke ngikwazi ukuphendula. Awazi. Angazi. Yayibona ke? Mengibuza ukuthi itaputapu wena khona itaputapu ebeka la endlini? Hayi cha sisasikho. Yabo ukuthi asindawo futhi la ingangeni khona yena la endlini. Nasekamereni lami uyangena. Ungahamba nje uyobheka. Uthi uthola itaputapu. Akukho lutho. Ngilento engisho ukuthi ukunukana lokho. So ukunukana singahlezi sinukana wonke umuntu uzohleze ebona into eronke omunye. Kodwa into ebalekile siya kanjani phambili. Uyayizwa leyo nto. Usumzwile uzizwa kanjani usuyizwile yonke into ayichazile. Amaphenti ayalahleka, ukudla kuyahamba, okwaziyo ongakwazi. Kubalekile ukuthi uma ukuthi wenza into engekho right, zama uNkulunkulu akucela umona owufikela wonke umuntu nami nje ngingaka nje ungibona kuyangifikela umona. Ngithi bengibuka into ngithi angisahaleli ukuba sibanibani yabo kodwa bese ngiyayikhuza ngithi hayi isikhathi sami siyeza yabo uNkulunkulu mase eqondanisile yonke into izoqhubeka ihlangane. Ya understand leyo nto. So ngiyabonga kakhulu ithanda zami ukuthi ngikwazile ukusiza sandwa sami. Qale ngibuze nje ngingasho ukuthi ngikwazile into angisizake. Ngikwazile ukukusiza ke? Yebo sisikwazile kakhulu ngiyabonga kakhulu kwaba Black Life TV. Ngiyathemba ukuthi kuleli khaya sekuzoba khona ukuthula nokuhlalisana kahle nje ngaphandle kwenu impela silutho siyabonga nje kakhulu. And engijwayele ukwenza ke ithando nginawo umkhubo omubi. Itheam la iyangazi ngibuye ke. Ngiyabuya. Okay. Noma ngibuya namakhamera kodwa ngibuye ngasawa onile kodwa ngizobuya nawo ngizothola ukuthi ngisa right yini. Bebethe abantu hayi si right yabo mase ngijabulela nonke mengiqhamuka so sengibona izinto ihamba ngolayini. Because okwami nje ukuthi ngenze show ukuthi mina nonke nisuke ni right as iBlack Life TV not mina umlangeni Magasela ngiqashiwe la ekhaya. So kubalekile ukuthi nizwane. Ngiyabonga kakhulu for isikhathi senu ithanda zami. Ngizophinde ngibuye and also angazi ngicabanga ukuthi ngitholela usizo ngilidinga usizo mhlawumbe kuloyo umqondo ukuze nikwazi ukudlula nihile mina ngingathokozela usizo. Ngiyabonga mina ngi-right right understand. Thank you so much. Hayi ngoba ukuthi njalo ubona ngathi ayekho right kodwa ngokuthi uyayinawo imbokodo amandla girl for ukuthi uthathe isinqumo sokuthi wena uyalidinga usizo. So enza sure ukuthi ucwepheshe uyakwazi ukubathola sandwa sami okay. Senixolelena ngithi si right. Hayi ngi-right mina kakhulu. Ngi-right. Kalabangani bakho bangaseza la bezodansela ubhuti. Hayi ngizobagwema sibangise. Yabo mhlawumbe bayobona nabo ngoba phela ngeke ngikwazi ukuthi sesi right ngibuye ngiqale phansi ngibuyele emuva. Hayi siyabonga kakhulu njengoba izwela ke imbukelo weBlack Life TV umndeni wala ekhaya ukwazi ukuthelela namanzi bakwazi ukuthi babone ukuthi bazoya kanjani phambili. Usisi usayinote yalidinga usizo locepheshe ukuze naye akwazi ukuthi aye phambili esehilile ngoba kusho ukuthi kuningi afuna ukuthi akuthulule mase kuthululile kuyazi nawe ukuthi kubalula kakhulu ukuthi unikeze uthando nawe usukwazi ukuyithanda. Mina umlangeni Magasela ngiyayidada inkondla nginithanda ibhadi. Please make sure you do like, subscribe, share and also thank you so much for ama comment bafethu. Thank you so much for loving me this hard. Ngiyanithanda nami nginithanda ibhadi. Thank you, I'm out. It's the Black Life TV.